Aye. So boy man, raps with the Metro, raps the G, Mr. AKK, you have still out here. Ngiphethe izinja zami man, I got Parman la ngemuva mfethu. You have phethe yami ke mfethu abuti wa the operations. Sandiso wa the operation. Jazzy kiphethu. Ah man, Flex bafethu ngisawudonate you have listening sessions man. Donate to charity, hey. Give back to the community. This is all y'all, man. Ngiyabonga bafethu. Shout out to Rapsy. Easy. That's ngibale kodwa msho lo 5 dogs. Keep it locked. Hey. Umfakele mos. Besho phela abantu abayithuka bedelela. Lokushaya nje straight. Uzongithatha namuhla. Oh, phone. Mina ekhaya. Please call. Umama ubuya ngani Mpombo umlandeli? Imama lami. Umama wakho. Ngisho ukubuya ukuthi abuye ekhaya. Oh. Indawo nombise yedwa kanti. Umama umhlazamba yedwa. Oh. Umhlazamba yedwa. Ngiyabonga ngeke ngizokuthinta la call back. Ndamana ngicheck. All right. Yo, Richie. Machita boni kwapu nje please. Still outside man.